Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi leNkosi olilalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ifundiswa njengamanje nanjengoba sishunyayezwa njengamanje ukuze sifinyelele endleleni eyiqiniso nendlela nokuphila izwi leNkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisela ukuhamba kwendlela eyiqiniso nokuphila enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi wempilweni zethu. Ukuba nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje, ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungaxhumana khona nathi ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli nani bazalwane enilalele, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli, ulalelisise lokhu uMoya oNgcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Uhlolisise imibhalo nathi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe nokuthi upress i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imibhalo njengakho nathi konke esikuzwayo sihlolisisa imibhalo engcwele ngentando kaNkulunkulu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Izwi leNkosi uJesu Kristu ku-YouTube. Ake sigobise amakhanda sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje, nokuthi izwi lakhe liyimbewu eyiyona lizothela izithelo zokulunga, izithelo zikaMoya oNgcwele ngaphakathi empilweni zethu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. uJesu Kristu inkosi nomsindisi, siyanibingelela nonke bazalwane kuzo zonke indawo enilalele kuzona egameni leNkosi uJesu Kristu. Yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, uMoya oNgcwele ekhazimulisa kule ndawo, nomfowethu uNkosifikile Nyandeni ozobe sifundela njengamanje egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli, siyanibingelela nonke kumzimba kaKristu uJesu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yethu yokuphila, uJehova Sebawudi, okhona nowayekhona nozayo, umnini mandla onke. Siyabonga ngalethuba nangalesikhathi yasiphe sona ukuba sikwazi ukuhlanganyela kanye nani bazalwane, kungekona ukuhlakanipha kwethu kepha kungumusa wakhe asenzele wona ukuba sisakwazi ukuvuka sithole ithuba lokuphenduka nokumdumisa nokucela intethelelo ukuze sifinyelele eqinisweni lonke nasekumazini ngokomoya nangokweqiniso. Ngiyacela bazalwane ukuba siqine emkhulekweni nasekutheni sizile ukudla, singazifidi konke sikuthandayo ngaso sonke isikhathi ngokuba sigcina sesikhohlwa ukubethela inyama ukuze ke siqine kamoya, ngokuba isitha sisebenzisa inyama ukuba sifinyelele kuyona imphefumulo yethu leyo uNkulunkulu asinike yona ukuba sibe nayo kuleli dokodo.
ukuba sizofika isikhathi lapho khona sizobuzwa imphefumulo yethu. Uma itholakala singenazo izimpendulo kuyo ngayo imphefumulo yethu, siyobe sesiyiswe endaweni yokulahlwa ubumnyama lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, kungasekho ukuphenduka uphinde uthole ithuba lokuthi ufune uJesu, ukuba ngale kwethuna akukho ukumfuna, asebefileyo abanasabelo kwabaphilayo. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathuma bathembeka ngezwi, baligcwalisa izwi lakhe njengokusho kwembhalo. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayinikele emhlabeni kuthina abantu kuba izogcwalisa ukulunga kwaNkulunkulu ukuze ikhazimulise uNkulunkulu. Ngakho ke kungumusa kaNkulunkulu ukuba sithole insindiso njengabantu bezizwe, njengabantu abaphila emhlabeni. uNkulunkulu akakhethi buso bamuntu, wonke umuntu ofuna impilo engcwele neqiniso ibekelwe bonke. Ingakho kuthiwa uNkulunkulu womusa nengalo yakhe eluliwe, kanti futhi ke akakhethi bala, akakhethi buso. Siyambonga kuJesu Kristu inkosi yethu yokuphila, okuyena owanqoba ithuna, nathi simele ukunqoba ithuna ukuze sikwazi ukuthi egcineni uma esebuya uJesu Kristu sikwazi ukusho njengokusho kombhalo kwincwadi yokuqala kwaseKorinte esahluko 15 lithi uverse 53 iyasho incwadi. Ngithi qala lapho lokho engifuna ukusho ngayo incwadi, uma sesikunqobile ukufa. Bright ngicela ungiphe ama-battery mfowethu khona into la. Uma sesikunqobile ukufa safinyelela eqinisweni ngamandla kaNkulunkulu. Ithini abokuqala baseKorinte isahluko 15 verse 53. Yes sir. Ngokuba lokhu okubolayo kumelwe ukwembatha ukungaboli, nalokhu okufayo kumelwe ukwembatha ukungafi. So okubolayo umzimba, umoya awuboli, kepha wona uzosha esihogweni uma singaphenduki okwangonaphakade, usho kwangonaphakade. Uma singaphenduki siyenze intando kaNkulunkulu manje emhlabeni sisaniki isikhathi. Go ahead. Kepha nxa lokho okubolayo sekwembethe ukungaboli, nalokho okufayo sekwembethe ukungafi, kuza kugcwaliseka izwi elilotshiweyo lokuthi ukufa kugingiwe, uqotshiwe. Yebo. Into esiphilelayo lemhlabeni, mhlawumbe abantu understand, siphilela ukunqoba ukufa. Besiphilela ukudumisa uNkulunkulu ngaphambi kwesono. uEva noAdam kwakumele badumise uNkulunkulu ngokulandela umyalelo wakhe, ngokuba ke bahluleka ukulandela umyalelo kaNkulunkulu bangena esonweni. Sesilwela manje ukunqoba isono. Uvele uNkulunkulu sewukhiphile umyalelo ukuthi abantu abazalane bande ngeke kusahlehla lo. Usathaneke uyafuna abantu banciphele esonweni futhi. Yonke usathane into ayenzayo uyenzela ukuthi sifele esonweni. Sina siphelela manje ukunqoba isono. Uma ke isono sikubusa futhi usivumela isono sikubuse, wena uyazinikela ekufeni kusathane. uNkulunkulu akakunikelanga. uNkulunkulu yena njengoba esinikele umyalo opheleleyo, usinikele umyalo opheleleyo kuba siulandele siugcine. Akuyona intando yakhe ukuba siye ebhujisweni. So ungacabanga ukuthi uphilela izimoto nemali nomuzi nabantu besifazane nezimpahla zokugqoka nabo bonke ubukhazikhazi balemhlabeni. Konke lokho kuyadlula. Into esiphilelayo ukudumisa glory to God. uNkulunkulu siyenze intando yakhe ukuze sinqobe ukufa. Ukufa sekubekiwe kuthina. Ingakho uNkulunkulu maqalekisa uAdam uthi ngokuba inhlabathi, glory to God, uzophinda kuyona inhlabathi. Silothole angikhathali ukuthi ngabe umuhle kangakanani nama hips. Ufa uphi ukunqoba kwakho na? Sizokwazi ukubuza lokho uma sesinqobile isono esikithi ukuthi kufa uphi ukunqoba kwakho na? Yebo. Ufa luphi udosi lwakho na? Udosi
udosi lokufa isono amandla idosi lokufa isono Amen. yezo lona Amen. yezo uma wenza isono ilalela onginike incwadi yamaroma sahluko 6 from verse 23 ngifuna ukukuvezela ukuthi ke udosi isono ngokuba inkokhelo yokwenza isono kungukufa kona kukufa kwaphakade okuzotholakala lokho kwasesihogweni sokusaboshiya usalindile stocksini bese kuphele konke sekunqotshiwe ke ukufa labo kumele banqobe ukufa bese kuyahlulelwa kulabo bakumele bayongena echebeni lomlilo ilapho kuthiwa khona ke bayohlala bangene echebeni lomlilo bahlushwe khona okwangona phakade. Amen. Amen. Go ahead. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesithupha ivesi lama-23. Yes sir. Ngokuba inkokhelo yesono ke isono sinodosi ekuyikona ukufa manje inkokhelo ke yaso isono ingukufa ukufa ke uma uqhubeka uhlale kubini ungafuni ukuphuma esonweni uthanda ugwayi kakhulu unamathelwe ukufa ngoba uyabulala lo mzimba uNkulunkulu kwakhile ukuba wena uphile wena ufaka intuthu emzimbeni wakho uyaziqina ngentuthu uyafa uthanda utshwala wena udaka utshwala wisidakwa uthanda uhlezi udakiwe. Amen. Manje udaka utshwala nje wena uqina lo mzimba uNkulunkulu akunike wona ngejiki uhlala esportini ungena emaclubini uhlala etavern ulale ndo mama uyangichaza uthanda abafana unikela umzimba wakho kubona ukuthi ube yitempeli lobufebe wena uzinikele ekufeni uba wena ufuna ukulalwa yibona bonke abafana ababonayo ngokuba ubanje umoya wenkanuko igama lethe enkanuko umoya ofike uwenze umuntu ukuthi abe nokuhalela ukusebenzisa umzimba wakhe ngendlela engafanele ulala nabanye abafana wendoda nawe ubanje umoya wobungqingili ubanje umoya wobusodomi manje wena uzinikele ekutheni wena wenze ukuphambene nendalo noma kuthiwa ke ukwenza uqondene nendalo bowuzokwenza ngokomthetho kaNkuluNkulu ukuba ke ubophe ifindo nonkosikazi wakho ushiye uyihlo nonina noma uyihlo noma wakho nonyoko unamathele kumkakho ningabe nisahlukaniswa umuntu uma ke nihlukana ngomdivorce noma ngencwadi esahlukaniso nahamba nayo shada endaweni ezahlukene mina nezephingi nizinikele kufeni lethe iBhayibheli ke umshado ubusisiwe futhi uhloniphekile nombhede ongenasihlo ongangcolile kepha iziphingi nezifebe uNkulunkulu uza kusahlulela ekugcineni kwakho konke ungagoloza ugolozele mina kepha uNkulunkulu wamazulu uza kwahlulela. Sifanele ukunqoba isono lemhlabeni nami ngilwela ukunqoba isono lemhlabeni wonke umuntu kumele anqobe isono ngeke usinqobe isono ukashembe khohlwa ngeke usinqobe isezayoni bekunika iziwasho bekuphathisa ezinduku bese bekujikeleze esensika ufanele ukuza kuJesu uzofunda izindlela zikaNkuluNkulu nina nijabuliswe emasontweni ngokuba kuyacula kuze kusemnyango nijabuliswe emasontweni ngokuba bafundisa abakhulumi ngokuthi nihlukane nezono banitshela lezi zinto enifuna ukuzizwa manje ke mina ngishumayelele udumo ngishumayelele futhi ukuthi nithande mina ngifuna nithande uNkulunkulu okuyena osibizile emngcweleni. You understand? Manje ke ngiyambonga uJesu Kristu ngamandla akhe nabapostoli bakhe abangcwele abathumela ukuba ke bazosinika imfundiso epheleleyo. Le mfundiso epheleleyo asikwazi ukuyibhanqa nezinye izinto sifanele ukuthi sibe msulwa ngokonembeza nangokwengqondo singasoleki phambi kaNkulunkulu ngenxa yemisebenzi kaSathane. Manje ke kunencwadi ethi lapha incwadi yaMateyu kusukela kusahluko 23 noma kusukela kusahluko 21 I mean sahluko 6 verse 21 ngifuna siqale lapho lencwadi likhona sizoyihlakaza sixhumanise nezinye izincwadi ezokhipha umqondo phelele mayelana nobungcwele nokuhamba kule ndlela lesithi ayikhethe. Okay. Incwadi kaMateyu isahluko sesithupha ivesi 24. Yes. Ngokuba lapho kukhona ingcebo awuqale ku20 ivesi lama-20 kepha zibekeleni no ni19
ningazibekeli ingcebo emhlabeni. Okay, ngiyeza manje ke umoya ingcwele uthi singazibekeli ingcebo emhlabeni Lapho khona inundu nokuqwala nalapho amasela efohla khona ebe. Okay, manje na ke uthi uNkulunkulu singazibekeli ingcebo emhlabeni. Igugu lakho khona abantu bezoyizwa ngoba nabantu ababe baphambanisa imibhalo ngifuna ukunisiza. Igugu lakho malingabi semhlabeni. Amen. Igugu lakho makuba uNkulunkulu. Amen. Igugu lakho uNkulunkulu. Kukhona konke okwenzayo. Amen. uNkulunkulu uqale. Amen. Ezo lonto leyo. So uma uzibekela igugu lakho kuNkulunkulu uyokwenza izwi lakhe uliphelelise. Ukuba akashonga ukuthi masingacebi emhlabeni uthi singazibekeli ingcebo. Into eyigugu kuwena iyingcebo. Amen. Akashonga ukhuluma ngemali ushilo ngemali. Amen. Akashonga imali. So awukwazi ukuthi ke uzothi ukhuluma ngemali uthenge ingcebo masingabi negugu kuphi emhlabeni. Ningazibekeli ingcebo emhlabeni. Manje ke mekuthi ukhuluma ngemali ke ngifuna ukubona phela kubhaliwe ukuba lana ukhuluma ngani ngengcebo. Ukuthi wonke umuntu unezidingo. Kunezinto azidingayo empilweni yakhe. Kepha uthi umuntu esimdinga ngaphezulu kwakho konke uJesu Kristu. Amen. Masicebe ebungcweleni. Amen. Masicebe ngolwazi lobungcwele. Amen. Ukuze kukho konke esikwenzayo sikwenze ngokuqonda ngobungcwele. Amen. Ngoba siyayazi intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu umebusisile ngomsebenzi noma ngemali ukubusisele ukuthi ube nomusa kwabanye abantu wabele abahlwempu. Amen. Ubhalwe kanjalo eBhayibhelini. Unginika incwadi ke lapho khana ekhuluma nomuntu oyisicebi ke nje incwadi yaMathewu sahluko 19 from verse 18 noma nje waqala from verse 16 kufika umfana oyisicebi ke. From verse 16. Go ahead brother. Amen. Incwadi kaMathewu chapter 19 starting from verse 15. Yes sir. 16. Bheka ke kwasondela kuye othile wathi Mfundisi ngiyakwenza ntoni enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade na. Ngokwesingisi ke bathi good master. Ngokwesizulu bathi mfundisi kuphela. Kepha ke mase sibuyisela kulimo oliqondile ethi ke mfundisi omuhle. Amen. Understand? Kusho kanjalo. Ngiyakwenza ntoni enhle? Yini ngiyakuyenza enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade. Ukuze ngithole ukuphila okuncelulalela ukuze ngithole ukuphila okuphakade. Wathi kuye why setheni ungibizelani ngokuhle na. Akashongo kwaphaka njalo eqala ukukhuluma ke futhi siyamphendula setheni ungibizelani ngomuhle noma ngokuhle na. Yayizo lonto kepha akakushongo kusho la bayajomba la neBhayibheli. Uthi ke mfundisi omuhle yini ngiyakuyenza ukuze ngingene embusweni kaNkulunkulu ngithole ukuphila okuphakade. Uthi uJesu ungibizelani ngomuhle. Ungibizelani ngomuhle na. Yes sir. Munye uyedwa omuhle. Kepha uma Muyedwa omuhle kuthi uNkulunkulu ubhale kuthiwa ke lesingisi ke there is only one that is good and that is God. But la kule Bible lesizulu ababhalanga bathi ke munye omuhle. Bese besho kanjalo. Manje ke siyazi ukuthi omuhle uJesu Kristu uNkulunkulu. Bese iqhubeke etheni kepha uma uthanda uma ke uthi angcono ngoba ngiyazwela sifunda phansi iBhayibheli futhi nawe emakhaya akubhaliwe lento engishoyo. Kepha uma uhamba uyofunda incwadi ya King James Version le Bible lesingisi ufunde le verse leli bese ulalele lento engishoyo uzobona ukuthi abafakanga lezi zinto ekumele bazifake kuzo lezibalekile. Amen. So ingakho thina ke sesithathe isinyathelo sokuthi silenze silikhasisele kabusha iBhayibheli. Leli ke manje lika King James Version enawo wonke umsoco. Nawo wonke amagama afuna ngabakhona. Sithathele sosinqumo ngamandla kaNkulunkulu ukuba sibuyisele nalezi ncwadi abazikhipha silenze ngesizulu liphelele njengoba libhaliwe ngolimi lesingisi kwi King James Version. Hayi lama version amanye engafuni ngoba waphelele. So manje ke lama Bible njengoba sisebenzela ukuthi silungise wonke lamaphutha akhona ngoba amaphutha la usathana afuke awafake ngamabongo eBhayibhelini ukuze abantu balahlekelwe ukuqonda. Ukoma esikhuluma izilo abantu bathatha siyazakhela. Thatha incwadi noma iBhayibheli lika King James Version noma udownload i-app bese udownload i King James Version
ufunde lento esifundayo bheka ukuthi ke ngabe uqhathanise neBhayibheli lakho lesizulu monani. Amen. Incwadi Ingabe senithi siyaniphanda bese sidayisa amaBhayibheli ngoba siwadayisa amaBhayibheli awesingisi nawesizulu. So njoba siwadayisa siwadayisela ukuthi ke abantu abahamba nathi bafunde imibhalo ephelele, hayi ifunde information noma ulwazi olungaphelele. Mesikhuluma izinto lokho nisibheke emehlweni ngathi siyazakhela. Amen. Sisiza nina. So umsebenzi vele uNkulunkulu meniqhubeka ngeke ulithole manje eBhayibheli. Isikhathi sami sokusebenza ngiliphendule leBhayibheli ngilibuyisa lesizulweni. You understand? Nakhona ke uvele kufanele lona lokho senza amanye amaBhayibheli akwenziwa mahala. Lama light ne-internet ayikho mahala. Lezi zinto lezi zidinga ukuthi sikwazi ukuthi sibe nemali. Ngoba vele yake simcela imali ngoba vele mhlambe nifana nathi abanye abafuna ukunikela abanye baxakekile. So asikwazi ukuthi lokho esimele sele indaba zemali asishumayela imali. Sishumayela ngoba sibeke ingcebo emhlabeni. Sishumayelela lapho khona kumele nibeke khona ingcebo yenu. Ingcebo yigugu la into oyithandayo ekwenza ucebe. Mina ngicebiswa yizwi likaNkulunkulu. Angicebile ngaphandle, angicebile ngemali kepha ngokolwazi nangobungcwele sicebiswa yikho. Angikhoshi ngaloko kepha enkosini ngiyazibonga ukuba ngiyalivumela izwi lakhe ukuthi lingicebise ngoba nami ngifuna ukubeka ingcebo yami ezulwini. Amen. Wathi kuye, yes sir, ungibizelani ngomuhle na? Ungibizelani ngomuhle na? Munye omuhle uNkulunkulu. Yebo. Kepha uma uthanda ukungena ekuphileni gcina imiyalelo. So uma uthanda ukungena ekuphileni gcina imiyalelo. Gcina imiyalelo ezolonda leyo. Gcina imiyalelo. Wathi kuye, miphi na? Manje ongitshela kanjani uthi esontweni njalo kepha imiyalelo awuyigcini? Awuyazi futhi njengalomuntu ongayazi imiyalelo. Gcina imiyalelo. Yes sir, wayesebuza ukuthi yiphi lo myalelo? Miphi na? Yes sir. uJesu wathi yile, ungabulali, ungaphingi. Lalela, ungabulali mzalwane mfundisi, ungaphingi futhi ungaphengi. Lalela, umuntu ungaphingi, ungaphumi emshadweni wakhe olala ngaphandle wesiphingi. Uma wenza njalo, uma wenza incwadi esahlukaniso, ushiya umfazi wakho noma wena mfazi ushiya indoda, uyisiphingikazi noma uyisephenge. Ungaphingi, emzalwane ungaphingi futhi ungantshontshe. Ungafakazi amanga. Emzalwane ungantshontshe futhi ungabe ufakazi wamanga. Ungafakazi endabeni zamanga mzalwane. Ungathatha amacala. Musa ukuthatha izinhlangothi mzalwane. Ungabi ufakazi wamanga. Ungafakazi amanga. Yes sir. Yazisa uyihlo nonyoko. Mzalwane, nawe mntwana, nawe ngane, hlonipha uyihlo nonyoko. Ngifuna ukuyicacisa lento le ngoba abantu bathi ke uma ekhaya ehlatshwa amadlozi kufakwe iziphandla, uma ngakwenza abazali bami bathi ke awuhloniphi wena. Alisho iBhayibheli hlonipha uyihlo nonyoko. iBhayibheli lithi ke ongathandi uJesu Kristu azonda uma wakhe. Uqonda ukuthi lokho uma uzolandela izimfundiso zabo ezikuphambanisa nomngcwele, wena uyamzonda uJesu. Kepha ke wena fanele ukwenze ubungcwele ngokuhlonipha uyihlo nonyoko, ubathengele ukudla, usebenze, ubasupporte, ngeke wathengela ubaba wakho ugwayi, ungalinge ululela isandla sakho kwesisenzo esibi. Futhi ungamthengela uma wakhe isinemfu, ungalinge ululela isandla sakho kwisisenzo esibi. Ungalinge nje uthengela uma wakho amabhluwe, ungalinge uthengela uma wakho imakeup, uthengela ubaba wakho ubhiya, uthengela ubaba wakho ke izikhindi. Ungalinge uthengela ubaba wakho yini enye futhi yini ethanda ubaba, ama chains, ama rings. Ungalinge uthengela ubaba wakho udayi wezinwele. Yezo lonto leyo. Uba wena uyamthanda ubaba wakho wena, uyamhlonipha futhi ufuna babe yilonto leyo. Ngoba khangani mesemdala kuphathisa into umngcolo esitolo kuphathisa ugoloko, ungalingi umphathele ugoloko noma kuthi uzokhokhela. Ungawuphathi, ungawuthinti. Amen. Uma umfowenu, indodana yakho noma indodakazi yakho noma umkakho sesifubeni sakho. Deuteronomy chapter 13 verse 6.
uma umfowenu indodana yakho noma indodakazi yakho noma umkakho sesifubeni sakho olala esifubeni sakho noma umngane wakho noma ngabe kuthiwa umngane wakho umthanda kangakanani ekuyenga ngasese ethi masiye ukukhonza abanye uNkulunkulu ongabaziyo abanye uNkulunkulu ukukhonza into ongayazi mawuthi umuntu asamsodaka utshwala uhambe uyokhonza utshwala wena ngithi ukhonzile utshwala uyokhonza wena uyomkhonza lo demoni likayitshwala uma ethi umuntu asibhema ugwayi wena uyokhonza ugwayi sekuzoba manje ngeke usakwazi ukuphila ngaphandle kwagwayi isikhashana uzohamba uyoguqa uthandaze egwayi ubheme akukhulunywa ukuthi uguqa ngedolo ukuthi nje wena lento efuna ugwayi empilweni yakho uzoyenza wena so uyisigqila salokho ezo lento le ezona ngishoyo ngifakazele incwadi khona izokufakazela incwadi yesibili kaPetru sahluko 2 ngifuna uverse 21 noma uverse 20 khona ngizoyiqaqisa lento isho iBhayibheli uma ke wena sowuphumile sonweni uphinde sikuyenge futhi wena sowisigqila sesono uJesu aphinde athi ke noma ngubani owezisono uyisigqila sesono futhi isigqila ke asihlali endlini kwaphakade you understand mnike second page incwadi yesibili kaPetru sahluko 2 ngifuna uverse 19 or 20 amen starting from verse 19 yes, chapter 2 of 2 Peter chapter 2 verse 19 yes sir bebathembisa inkululeko kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokubhubha awumeke ayibona umuntu mefuna ukwenza isisono yabona usathana mefuna ukufaka esonweni ayiwena indaba ungaphuzi yazi wena manje ufambe phela sihamba nawe yabona ishe ilami wena yabo lonto leyo futhi ukwenze access ukwenza indlela yokuthi ukuthole lokusathane mefuna ukufaka phakathi amen imali bese kufakile phakathi uthatha ugwayi uyawubhema uphinde ubheme bese kufakile bese abangani bakho bakujikela bathaya akawuthenga ugwayi akithi bona nje bekubhemisa sebeyakujikela akabuthenga utshwala lo lapho sayafuna ukutshwala wena songenza noma ngabe yini ukuze udakwe noma ubheme uhambe uyontshontsha uhambe uyoqamba amanga uyakhuthuza ukuze ubheme ugcwalise isono sesikubambile isono sokuyisigqila sesono ngoba ngesikhathi usathane efuna ungena esonweni uyenzile indlela bese kumele ke wena ke uphile kwesosono usekufasa ngamaketshanga manje ukuthi angibaflathelisa abangani bakhe khona ezobona kakhulu phambi kaNkulunkulu wakhe asenze more isono uzokwenza noma ngabe yini ukuthi ke angene esonweni amen bebathembisa inkululeko yes sir kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokubhubha ngoba bonke abantu abathembisa inkululeko bebeholele bomnyameni bayizigqila zokubhubha yes sir ngokuba lokho umuntu ahlulwa yikho ngokuba uma uhlulwa ugwayi uyisigqila sakho uma uhlulwa ubufebe ngokuba lokho umuntu ahlulwa yikho uyisigqila sakho uma uhlulwa amanga uma bebuye bahilelwe ngifuna ukuphinda lento loyishoyo amen uyisigqila sesono lokho umuntu ahlulwa yikho uyisigqila sakho uma uyisigqila setshwala amen uyisigqila ngoba lokho umuntu ahlulwa yikho uyisigqila sakho wena ungumbulali noma ufuna ukuphuma ekubulaleni kepha uthathe ibulala wena kusuyisigqila sokubulala wena ngokuba lokho umuntu ahlulwa yikho uyisigqila sakho hayibo umuhle njengalendlela uNkulunkulu ajale ngayo wayobuyela kuma weave manje nama week nama happy usuyisigqila sani sama happy amen suyisigqila sikagwayi weseqela sokukhetha igazi weseqela sokukhepha izisu weseqela sokuthanda imali entshontshiwe weseqela sokuthanda imali ke ezalayo weseqela sokuthanda imali yegazi weseqela sokuthanda imali ezinyembezi wena mfundisi usiqila sokufundisa ngamanzi abusisiwe lokunika abantu uprofeta abantu weyisigqila sakho ukuba uthanda imali uzibekela ingcebe emhlabeni ulahlekelwa isikhundla sakhe ezolweni amen weyisigqila isigqila umuntu owenza into engafanele noma engasathanda ukuyenza kepha usayenza usuyisigqila sikubambile isono awufuna ukuyeka ukushaya indlwabu awufuna ukuyeka ukubuka amavidiyo ocansi uyisigqila amen uyazi konke kulimaza ngaphakathi ufile ngoba usuyisigqila usathandi kepha noma uyavumela ngekutshela ungaphuma kanjani zila ukudla cela uNkulunkulu akusize khuleka ayikho into edlula umkhuleko tshela abanye vuma izono zakho
ngoba sifuna ukuba bahle phambi kwabantu kepha ngale exasheni izono sizigqila zezono. Amen. Wesigqila sento kufanele ngabe uyayiyeka kepha ufuna ukuyiyeka. Amen. Wena usuvumela ukuthi loyo nto uNkulunkulu wakho uyayikhonza loyo nto leyo. Wena ngale kwincwadi ubufunda eDeuteronomy betshela ukuthi umuntu ukhonza kanjani isono. Noma ngabe yinto ethandayo uNkulunkulu wakho. Amen. Ngaphezulu kaNkulunkulu ungenza noma ngabe yini ukuthi wena lo nto uyithole. Sike sikhulume ngakho futhi abantu abathanda imali. Angathatha ingane yakhe ayifake emlilweni. Angathatha ingane yakhe ayinqume. Angathatha ingane yakhe ayinikele kontikoloshe kumadimoni ukuze kuyene ezozuza imali. Amen. Ungathatha umzimba wakho unikele kubafana ukuthi bakulale noma ulale noma udayise ngomzimba wakho ngenxa ukuthi ufuna imali. Ungahamba enyangeni ngoba nakufuna iholo lakho likhuphuka noma ufuna isikhundla emsebenzini uhambe uyofuna umuthi enyangeni bese wena uyobulela omunye umuntu ukuze ungene esikhundleni sakhe ukuzothola imali enkulu. Wena wesigqila sesono. Amen. Wena fanele ngabe umla emva kwepulpit ushumela iqiniso ubhizi utshela abantu izinto abafuna ukuzizwa. Amen. Awukhuluma iqiniso awutshela abantu baphenduke ezonweni zabo. Awufuni ukufundisa ngemiyalelo kaNkulunkulu. Amen. Wena ufundisa ngezinto eziyinkanuko zakho nabantu. Amen. Wesigqila wena ukhonza uSathane ngalo ndlela. Amen. Ungabulala umuntu ngoba nakukhuluma iqiniso wena ufuna ukuqhubeka kubatshela abantu amanga wena ngoba nakufuna ukuma la ubona ukuthi le ndawo indawo yokwenza imali akuyona yokwenza imali epulpit. Amen. Akuyona indawo yokudlala indawo epulpit. Yabona la akuyona yokudlala le ndawo le. Yona ngisho ingane ezincane etshethe ingane intombazana ikwazi ukuzoma lo lolingisela mina ukuthi bengitheni. Akuyona yokudlala le. Hamba odlala eminyaka. Amen. Donde ukudlala le pulpit ingakho izingane zenu zikhula zomqondo ukuthi zifuna ukuba bafundisi ngoba azikhuzwa ingane. Umyalo kaNkulunkulu awugcinwa. Kuthiwa umthetho kaNkulunkulu ukuthi umuntu wesifazane bengaphakathi esontweni bakafunde ukuthobeka nokuthula. Afunde ngokuthula. Ufuna noma wakhe emva kwepulpit. Amen. Shiya ukuthi unamasingini. Ufuna noma kuthi ufake iduku. Amen. Ufunani la? Ekuthiwa khona akavumelekile umuntu wesifazane ukuthi abe khona. Amen. Ufunani? Amen. Wena mfundisi usibiza ngompostoli noma ngabe usibiza ngobani? Uyakela kanjani umfazi wakho ulazi izwi nomyalelo kaNkulunkulu ukuthi umuntu wesifazane akavumelekile ukuba azoma la? Wena uyavumela wena. Ngayiphi indlela nomyalelo ngifuna ngeBhayibheli. Amen. Amen. Ngiyavumela abantu wesifazane nishumayela intshela wesifazane baqonga ukuhlonipheka. Bamboza amakhanda abo uma bezokhuleka enkosini. Antshela abantu wesifazane ukuba yeke ukuphemini olezabo. Animantshela ukuba yeke ukufaka imigexo baphendula ubuso. Lapha ke nizibiza ngabafundisi nabafundisi babani. Nifundisa imfundiso kabani ngifuna ukwazi lokho mina. Ekabani imfundiso enifundisayo. Ukuba le esifundisayo ifanele ukuqhamuka la. So nina saninikele imphefumulo yenu kuSathane ukuthi nisebenzele amandla obumnyama nimi ngegama lika Jesu Kristu. Lithini iBhayibheli lapha kwincwadi yesibili yaseKorinte sahluko 11 from verse 13. Besebenzela ingcebo, besebenzela amaphakethe lezisu zabo. Lithi iBhayibheli bayizilwane, basebenzela izisu. Ufuna incwadi yesibili yaseKorinte sahluko 11 ngifuna from verse 13 brother Nkosi. Amen. Incwadi yaseKorinte yesibili isahluko 11 verse 13. Yes sir. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga. So noma ngabe ubani omla athi ngegama lika Jesu engakhuluma izinto zika Jesu azikhulumela izinto zenyama. Lowo ungumpostoli wamanga. Izisebenzi ezikhohlisayo. Izisebenzi ezikhohlisayo eziguqula abapostoli. Bayaziguqula abapostoli bakaKristu. baningi abantu abazigcobayo bazibiza ngabapostoli bazibiza abantu bakaKristu kepha ivangeli lokuphenduka baloko beshumela ngomusa. Umusa wani ungatshela abantu iziphambeko zabo. Akumangalisi. So akumangalisi ke ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya. Uyaziguqula uSathane ingelo ingakho beza kunina beloko beveza amazinyo kanti beza nopoison beza nomuthi. Bazonibulala bazonibhubhisa. Akumangalisi
akumangalisi ngokuba usathane uqobo lwakhe usathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya uziguqula ingelosi yokukhanya ngakho ke akuyinto enkulu akuyona into enkulu ngokuba nezikhonzi zakhe ziziguqula izisebenzi zakhe zenza imisebenzi kaBaba wazo ezukuphela kwazo kuya kuba njengokwemisebenzi yazo. So lalela ngikutshela nje mawusebenzela isono kuphela kwakho uzoba njengomsebenzi wakho mawusebenzela ukuphila ukuphakade ukuphila kwakho nemisebenzi yakho izoba njengokusebenza kwakho ukuphila ukuphakade uzokuthola ngemisebenzi yakho. Asingeni ezulwini ngema uniform, asingene ezulwini ngeziwasho, asingene ezulwini ngeziphandla, asingene ezulwini ngokuthiwa nemali ekumele abazalwane bayikhokhele njalo ngenyanga yokuthi babhale ezulwini. Asingeni kanjalo ezulwini, imfundiso yomuntu leyo. Singena ezulwini ngobungcwele, sibizelwe obungcweleni, akunandaba negama lebandla. Hallelujah. Lebandla le ibandla likaKristu. Mengifa mina uNkulunkulu uzogcoba omunye amthandayo. Angeke agcobe indodana yami noma umngane wami. Uzogcoba lowo ozoshumayela iqiniso, ozoshumayela ivangeli njengokwentando kaNkulunkulu, hayi yami. Angikhetha abantu ukuthi mina ngeke umuntu ubani ozoshumayela nombani. Umuntu bethi unikiwe amandla ukuthi amele iqiniso uzomela iqiniso. Ngeke amelane nalo. You understand? So siyayazi imisebenzi yabantu bomnyama baphilisana neBhayibheli isikhathi esiningi. Amen. Yena sifuna ukuthi sihambe ngalo ukubuyele ngale kwincwadi yaMathewu. Before uye kulo ncwadi yaMathewu awuqophinde ubuyele kulo ncwadi yaMathewu sahluko 6. Oh yeah, ngifuna yona leyo 19. Amen. Amen. Bheka ke kwasondela kuye othile wathi mfundisi ngiyakwenza ntoni enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade na. Yes sir. Wathi kuye ngibuzelani ngomuhle na. Ngibuzelani ngomuhle na. Munye ongomuhle uNkulunkulu. uNkulunkulu omuhle. Kepha uma uthanda ungena ekuphileni. Kepha uma uthanda ukuthola ukuphila okuphakade nombusweni kaNkulunkulu kugcina imiyalelo. Gcina imiyalelo. Yes sir. Wathi kuye miphi na. Yes. uJesu wathi yile ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungantshontshe, ungafakaza amanga, ungafakaza amanga, ungafakazi ngamanga futhi. Yazisa uyihlo nonyoko, hlonipha uyihlo nonyoko. Uthanda umakhelwane wakho njengokuthi uzithanda. Thanda umakhelwane wakho njengoba wena uqobo lwakho uzithanda. Lalela, mthande njengoba uzithanda wena. Ziningi vele izinto ezenza singazwani. Kepha ke mthande, phoqelela uthando kaNkulunkulu. Njengoba uzithanda, mthande umunye umuntu ngalo. Yezwa lonto leyo. Setshenzwa mina, setshenzwa wena, setshenzwa yena, setshenzwa wonke umuntu othi ufuna ukuphila impilo yobungcwele. Mawukhetha ubuso babantu, uNkulunkulu nawe uzokukhetha ubusele eceleni ngoba uhambi ngentando yakhe. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Mthande. Ningabe wazenzisi. Ungazenzisi. Ungalinge nje uzama ukuzenza into engathi uyathanda. Mthande. Wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Bafuna ukwazi ukuthi uthando likaNkulunkulu kanjani ngencwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 13 from verse 4. Ngifuna ukukuvezela ukuthi nje uthando noma uqala from verse 1 uzugcine ku verse 5 or 6 or 7. Lapho nje sifuna ukuveza uthando. Mekuthiwa sikhuluma ngothando kuthiwa mthande umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Na incwadi kwabaseKorinte bokuqala isahluko 13 verse 1. Yes sir. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezingelosi. Noma ngabe kuthiwa ngikhuluma ngezilimi enizwayo nezezingelosi. Kepha ngingenalo uthando. Ngiyithusi elikhethezayo nensimbi encencethayo ngisho umsindo nje ongaswakali. Noma nginokuprofetha. Noma ngabe kuthiwa ngiyaprofetha. Ngiqonda iziphihlakalo zonke nokwazi konke. Zasezulwini nginokwazi konke. Noma nginokukholwa konke. Noma ngabe kuthiwa ngiyakholwa. Ngingadluza izintaba. Engathi ngaqela izintaba ukuthi zigudluke zigudluke. Kepha ngingenalo uthando. Kepha uma ngingenalo uthando. Angiyinto yalutho. Uma ngingenalo uthando. Angiyinto yalutho. Uthando lisibekela zonke izona. uNkulunkulu uthando. uNkulunkulu uthando. Masifuna ukukholwa yena masibe semizweni wothando. Hayi lenkanuko lofebe. Masibe semizweni wothando lweqiniso lukaNkulunkulu. uJesu Kristu uyindlela, uyiqiniso futhi ungukuphila. So masifuna ukuthi uNkulunkulu masambe endleleni enguKristu futhi yena oyiqiniso okuyenaosiholela kuphi ekuphileni. You understand? Go ahead. Kepha ngingenalo uthando angiyinto yalutho. So uma ngingenalo uthando angikhathali ngashumela kangakanani, angikhathali ukuthi ngicula kangakanani, angikhathali ukuthi ngaba nolwazi ongakanani. Uma ngingenalo uthando angiyinto engenomsebenzi, angiyinto yalutho.
noma ngabela abampofu konke enginakho Kuthiwa ngithatha konke enginako nginika abantu abahluphekileyo. noma ngizinikela umzimba wami ukuba Noma ushiswe ngabe kuthiwa ngithatha umzimba wami ukuba mawushiswe. kepha ngingenalo uthando akungisizi ngalutho Uqwaseka kanjani uthando? uJesu Kristu mesesiphambanweni uyathethelela. Uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Okusho ukuthi wonke umuntu onenzondo, wonke umuntu oyisela, wonke umuntu obulalayo, wonke umuntu ke ontshontsha, wonke umuntu ophingayo nesifebe, nesidakwa nalowo ogembulayo, nalowo ohlabela amadimoni, nalowo ohlabela amadlozi nesangoma. Bangabantu abangazilutho uNkulunkulu uyanithethelela ukuba nivume izono zenu nize kuyena njengoba evula izandla nje uzivulele bonke abantu abasahamba ebumnyameni ukuba mabenze kuyena abasanesikhathi. amen You understand? So nithethelelwe ngokuba umusa lo ukuthi manje abantu abazele bona manje abasabulawa abasagwetshwa umuntu uthi impindiselo ngeyakhe ngesikhathi esibekiweyo. You understand? Manje ngeke ungitshele ukuthi wena ke unendlela yakho uthanda ngayo iyodwa indlela ile uthando luyabekezela uzofunda ukubekezela abanye abantu. amen Yini enye futhi uthando lumnene uzofunda ukuba mnene lezo zinto leyo ukuba nenhliziyo embi yokuthakatha. Lo nje uqathi uzofunda lezo zinto izona zinto eziziholela othandweni likaNkulunkulu. Go ahead. alunamhawu Awunawo umona nomhawu. So awusenako ukuzicabangela wena wedwa. So ucabangela umakhelwane wakho. Yabo nje umuntu uzithanda wena. Lokho okwenzayo ucabangela umakhelwane unayo futhi ukumfanele. Akube uyena ukuthi hayi cha ngiyabonga amakhelwane. Kumusa wakho umuhle. Ngilungile okwamanje. Ngiyabonga nganene. Muwabona somcabangela ukuthi mhlawumbe ulungile right. No. Mnike. Njengoba wena uzithanda mthande naye. You understand? Go ahead. uthando aluzigabisi Manje ke ngesikhathi wena usugqoka ubona ukuthi wena hayi mina ngingcono angintswempu mina yabona wonke lo moya lowo ukuzigabisa ukuzibona ungcono ufaka ama canes ufaka uyizwelo uyazipenda uyazidaya wenza iSKL uyaphema umfana umuntu wesifazane uyazigabisa wena akulona uthando lolo wena uyazithanda wena kakhulu uyaziphakamisa uyazigabisa wena ugqoka utshela abantu ukuthi wena ugqoka kana kabani ugqoka ka Levi's ugqoka iNike ugqoka iGucci ugqoka ulokhu uthoma ngalozo zinto singazigqoka ngaphansi lezo kuthoma izokufihla umzimba. So abantu banomqondo ukuthi mawugqoka into enegama wena ke so kaSathane awungazigabisi ngalozo zinto ungazenzi lezo zinto uNkulunkulu bakho ungazikhozi lezo zinto ugqokela ukufihla umzimba. You understand? So ke manje lithi iBhayibheli uthande lizigabisi. Mona lo mpahla leyo ngoba wena uzigabisa kithi uneNike nika phela makhelwane inika ngithi Nike nika umakhelwane nike amen uthi wena unothanda ngithi aluzigabisa uthando likhoma unika umakhelwane into oyithandayo awumniki into ongasayifuna oyizondayo kwakwena. uNkulunkulu akanikelanga uJesu emzondo. So uzonikela kanjani ngezinto ozizondayo wena ungasayifuni? Awunomnikelo wakho ufile. amen Awunamsebenzi unganikeli ngento ongayifuni. Nikela ngento oyithandayo. Yayizolonto angithi umzimba wakho awuthandi. Ngoba unikela kuNkulunkulu unikela ngomzimba wakho othandayo. Ngesikhathi uphila enyameni ubunikela umzimba wakho kuSathane ngoba ufuna ukuhlobisa. Manje usunikela kuNkulunkulu unikela ngomzimba wakho ukuthi ke kube umnikelo ophilileyo ngoba uyawuthanda umzimba wakho. Angithi ufuna ukuphila phakathi uzobuyeka utshwala uzobuyeka ugwayi uzobuyeka ukuphinga uzobuyeka ufebe uzobuyeka uqamba amanga uzobuyeka ubufakazi wamanga uzobuyeka untshontshe. Yini awusaziphileli wena. uthando aluzigabisi aluzikhukhumezi Futhi uthanda lezikhokhomeze. Uthanda sikhuluma ngothanda. You understand? Manje iBhayibheli thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Funda ukwaba mowaba wabe ngothando. Ungaphi nje ngoba naku ukuthi wena hayi mina ngiyanika ngicela icala sengenzela uNkulunkulu. Akubalwa because uthi uhlola imidlinzo. Uhlola imicabango yakho. Uhlola yonke into wazikonke uyakwazi kulento wenza uyenze ngothando. Ugcina icala. So nawe ke awuthola umusa kuyena. Hayi nje mina ngibona ngiyabapha abantu ukuthi uNkulunkulu angiphile uthu because uthando. Alukho. Yenza izinto ngothando. Yabo ngifundisa ngothando. Hayi nje wena uyathetha and uyathanda. Ngithanda ngayo ngithethisa lo moya ukubambile. Lo moya ngifuna uphume ngegama lika Jesu. Jesus Christ. Siyathethisa imoya silona moya njengo iBhayibheli uthi asile inyama negazi. Why ubheke mina? Kela ngomoya ukuthethe ukubambile ukuthethe. Uyampintsha, uyakhinya. Ngegama lika Jesu Kristu siyakhulula. Lord of God. Hey! Ngiyikhiya. Uthando loNkulunkulu luza ngendlela eziningi. Kepha ke lukhombisa ukuthi likufuna uphilile. Siyakubiza sinikwe inathi. Sinikwe inatha
Uma sizoba ngabadobi, sizolanda abantwana bakaNkulunkulu. Mabeze eqinisweni ngegama likaJesu Kristu. Hallelujah. Aluziphathi ngokungafanele. So abona uthando wekuziphathe ngendlela engafanele. Umuntu benza into engafanele ukuze lishe iBhayibheli uma umuntu enza isono esingabulali. Angisazi siphi ngeke ngithi ngiyasazi. Kepha umfowabo emkhuza lo muntu umsindisile. Hallelujah. So uthando likhuza umfowethu. Menza into ephambene ngoba umsindisa kuphesonweni. Amen. Yezwa lonto. Amen. iBhayibheli lesifundisa ukuthi yini uthando. Sifundiswa uthando ngeBhayibheli. Wena mabona iBhayibheli liyaqindezela ngokuba ubani usathana. Usathana ufuna ukuthi uzenzele umathanda, ugcwalise zonke izinkanuko zenyama. Bese ke usathana kubamba ahambe nawe esihogweni. Yini wena uthande ukhazimulisa inyama, ukhukhumeza inyama. Inyama inanzuzo yakutshela uJesu Kristu. Uthi umoya ophelisayo. Ngaphandle komoya lomzimba wakho ufile. Amen. Jesus. Hallelujah. Aluziphathi ngokungafanele. Uthando aluziphathi ngokungafanele. Aluzifuneli okwalo. Aluzifuneli okwalo uthando. Lifuna lokho kuyintando kabani kaNkulunkulu. Uthando lifuna lokho okujabulisa umakhelwane. Uthando lakho bese likhuluma likwenza uhlebe. Uthando lakho bese likwenza wena ubuka umunye umuntu kabi. Lolu thando lelo zola Sathane. Yes, Lord. Aluzifuneli okwalo. Uthando aluzifuneli okwalo. Alucunuzi. Futhi alicasuka uthando. Yabona kuthiwa thina ngoba singabantu sifuna lokufunda uthando. Ithi iBhayibheli casuka dinwa kepha ungoni. Futhi ekudinweni kwakho lingashoni ilanga. Usabambe into okuthela. Ungamniki usathana indawo. Usho iBhayibheli. Lithi mangaphumile lodwa igama elibolile emlomeni wakho. Makungaphatha ubufebe phakathi kwabazalwane. Mangaphatha ukuphinga nokuntshontsha nokuqamba amanga nokusondana phakathi kwabazalwane. Yini nina niphela impilo yothando likaNkulunkulu. Mawuze emgcoleni ungacanga ukuthi uzokwenzeka intando yakho. Uzokwenzeka intando kaNkulunkulu. Hayi yami ungangibheki mina. Amen. So mawuzoza mina uzongibuza ngento ofuna ukuyenza iBhayibheli liphikisana nawe uthi ngizokuvumela ngizokutshela lokho okuzwile eBhayibhelini akujeni. Ngizokuchazela uma ukuthi understand phinde ngithathele enye incwadi ngihlanganisele nayo phinde ngiyakuthakela njengoba usuke enyangeni ikuthakela imithi. Nami ngiyekuthakela ke manje ngezwi eliphilileyo ukuze likentshe yodwa. Angithi bakuhlanganisela yonke lemithi ukuze yenze umsebenzi owodwa. Nami ngihlanganisela izincwadi. Ngifike ngithi iTestament elidala, ngiphinde ngithi iTestament elisha, ngiphinde ngigijime ngiye kumazi kaJesu, ngihambe kuMapostle Paul, ngiphinde ngiyekele uPetru, ngiphinde ngiye kuPhilip, bese ngiphinde ngibekele laphansi. Ngithi lisho the same thing ashintshi. Amen. Hallelujah. Ashintshi umoya wodwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Umoya wodwa. Glory to God iwona. Ha, thatha noma yashiya. Amen. Alikhathi leli iBhayibheli leli ukuthi naye unemali ukhuluma naye kanje ugwa kahle ukhuluma muhle hayi lona ngeke kufuneka ahlale la phambili no Hallelujah. zonke sidonsa ngebhandle linye Yes, Lord. siboshwe ngebhandle lodwa Amen. sono isono Yes, Lord. uNkulunkulu akanandaba ukuthi ubani Amen. noma kuthiwa upresident kufanele uguqale uJesu Kristu wenyanga kufanele uguqale uJesu Kristu isangoma uguqale uJesu Kristu nawe mthakathi kufanele ugoqe uJesu uzokhulula akazange uzocindezela hayi phela thina sakhula kanje yebo wakhula ngenkohliso manje iqiniso lifikile ukhanya ngalokuthi uGod lifikile thathe ayike indlela Hallelujah. thatha ukhanya shebo omnyama ufikile ukhanya ezweni wena ukhethani wena abantu bakhetha ubumnyama bakhetha ukuzenzela intando yabo bayathanda wena uhamba uhlangana nabantu abazali ngiyakuthanda awuthandi ngoba ufuna ukuyuza ufuna ukuyisebenzisa ufuna ukuyenza isigqila socansi njengoba wena isigqila sesona uhamba uvimba ingenza abantu la lokuthi uyazithanda ufuna ama phone numbers nani mantombazane senikhukhekile seniwekile nagqoka impahla ezigabisa imizimba yenu ukuze bafana bezomkhanuka iBhayibheli ekutshela uyenza ingane yakho umahosha ngokuba izwi lizogcwala ukungcola izwi so nabazali nenza ingane amakhanda nigqokisa izikete ezincane amabhluku amancane nivezisa izinqa nivezisa amabele nizifaka amazinyo nizipende ezinzipho izingane ezincane zazi ukuthi ubuhle ukugqoka nokuveza umzimba wakho Sathane unibambile seniphenduka omahosha ningaqondile ngenxa ukuthi nilandela zonke izinkanuko zezo thando lweNkulunkulu lifuna sibe msulwa phambi kwakhe uNkulunkulu afuna isikhangelana so ingakhetha sigqoke ngehloniphekile Yes, Lord. Amen. manje uNkulunkulu angithi uzonda kanjani ezokufisha umzimba wakho ukuze abafana bengaloko bekulandele ngathi ke inyama ebolile elandela impukane Hallelujah. ngomtshela nje uNkulunkulu akuthandi afuna ugqoke ibhluku ngeke ugqokise kwento ngeyona uyena umuntu wesilisa gqokisa umuntu wesifazane nisihloniphe hlonipha umzimba wakho ukuluka ingale zakhe kusho ukuzithanda kusho ukuthanda izinto Yes, Lord. Yes, Lord.
uNkulunkulu akudalanga ube nenwele ezixhunyiwe noma ezipendiwe noma ezilukiwe. uNkulunkulu udalela ukuthi ukhazimlisa yena. I-afro yakho noma isihluthu sakho sibe isihluthu sakho. Uyasigeza uyasikama usigcoba amafutha ukuze ke singagcwali inkwethu ke usuwashe. Uphinde bese uzokhuleka uNkulunkulu usimboze. Emshadweni uyimboza ikhanda uyahlonipha abasemzini bangabona ikhanda lakho. Aluna qubu. Thanda futhi aligcina amaqhubu. So uma unenhliziyo esagcina izinto esenziwa abantu kuwena ukuthi uyakholwa kodwa uthi ke ubani wakhumbula ngeze ukuthi so ke lisho iBhayibheli uma ungafuni ukuthethelela noNkulunkulu uyazi akuthethelela. Ngikhathala uthanda zangakanani uyakangaka esontweni unikela kangakanani. The fact ukuthi wena ufuna ukuthethelela awufuni ukudlulisa inhliziyo yakhe ihlezi ibamba izinto abantu abazishoyo uyisigqila. Uyisigqila sesono ukuba iqhubu lisono. Ukhayini wabulala umfowabo yini wengafuni ukuvuma ukuthi uNkulunkulu amlungise. Mina ngifuna ukulungiswa uNkulunkulu. Abantu bahamba bayejele ukuthoke ulungisa izimilo yaphuma umuntu aphume eWest. Manje uNkulunkulu uzokuqondisa ninaye ngoba ngingena emasontweni amajele nifike ningene niphume niWest kulezi zone ningena nazo. Bapha umuntu osifazana ngegudi ikhanda kepha abantu besifazane bagunda amakhanda bamba ngamahlombe emgaqweni bathi bangingcwele lalela ngeke uNkulunkulu ayivume lona. Kusho iBhayibheli. Kusho iBhayibheli asidlala amathashela ngeBhayibheli. Inike incwadi yaMathewu sahloko 19 bese siyavala. Wathi kuye miphi na uJesu wathi yile ungabulali ungaphingi ungebi ungafakaza amanga ungabe futhi ufakaza amanga yazisa uyihlo nonyoko nepha uyihlo nonyoko wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda. Insizwa yathi kuye konke lokhu ngikugcinile ngisase lalelweni na konke lokhu ngikugcinile kusukela ebuncaneni bami yini sangisalele na. uJesu wathi kuye uma uthanda ukuphelela now mose ufuna ukuphelela hamba uthengise ngempahla yakho. Hamba uthengisa kukhuluma nempahla eningi engenasidingo kufuneke uhambe uyodayisa noma uphisane yayizona into leyo uphe abampofu bese upha kanjani uphe abampofu uthando nomusa lo uNkulunkulu akufunayo. uNkulunkulu ufuna nje yabona mawunakho okuningi ungaphezulu kwalokho okudingayo muphe amakhelwane wakho. Angikhathali ukuthi ngabe ucabangana ekhanda lakho lokho kubuthi ukuthi ucabanga into engalungile ukuthi ube nenhliziyo enhle wena ufuna ukuthethelela kepha uhlule ukuzwela umakhelwane wakho. uJesu egcineni uthi bese fika nezingilosi zakhe uyokwahlukanisa abantu abanye babefane nezimbuzi abanye bafane nezimvu bese athi kulaba abafana nezimvu athi wozani nina abathandiweyo bami benkosi ukuba nizodla ifa lombuso kaNkulunkulu elalibekele nina ngaphambi kokusekelwa komhlaba. Ngokuba ngathi ngenqulu nanginika nangigqokisa ngathi ngincaniwe nangiphusa amanzi ngangisesibhedlela nangivakashela nangilambile nangiphakela. Babuza ukuthi ke sakwenzani lokho Nkosi? Wathi njengoba wakwenza kumakhelwane wakho wakwenza kimi. So konke okwenza ngenhliziyo enhle kumakhelwane wakho ukwenza uNkulunkulu. Same thing nomuntu obulala abantu abangcwele ukwenza uNkulunkulu akwenza kubantu. Lo mzimba lona awunanzuzo lo mzimba lo. Amen brother. So uthando bazalwane kufanele si understand uthando. Akuyona into ekhuluma ngomlomo. Uma umuntu esifazana unganibona umfana athi uyakuthanda uthi uyakuthanda wana uhamba ngemoto noma ugqoke kahle noma nakukufonela njalo noma nakukuthengela i-airtime. Umuntu wesilisa okuthandayo ufuna ukuthi ube unkosikazi wakhe. Amen. Futhi ngeke azafika ukuthi akawehlisa iphedi ukuzalale nawe. Amen. Hallelujah. Amen. Umuntu bethi ke uyakuthanda eshadile ekuthandela ukuthi ahlukanise nomkhwela wakho usathane lo sebenza lapho. Amen. Awukwazi ukunqoma abafazi babantu unomfazi wakho noma kuthiwa kuyena umfazi wakho awunawo umfazi wena umuntu wesilisa awukwazi ukunqoma abantu besifazane lo ukuthi wazwa muhle awusisi wazwa muhle awukwazi ukuyenza lo nto leyo. Umuntu amakabe kuhle ngezenzo ahlobe ngezenzo ukhombisa uthando ngezenzo hayi ngothando lokukhuluma ngomlomo leyinkanuko. Amen. Because ubona abantu bebukwana ngendlela engasile ngenxa yokuthi yini bayakhanukelana. Uthando likaNkulunkulu nje luvela ngesenzo somusa nobuhle. So uNkulunkulu ufuna lelo thando lolo kuthina abantu banike ke lencwadi le ebatshela ukuthi okay uthini uJesu emva lokho. uJesu wathi kuye uma uthanda ukuphelela hamba uthengise ngempahla yakho uphe abampofu bese wabela abampofu khona uza kuba negugu ezulwini. Khona ke uzoba nani
khona uzoba negugu Angikhulumanga ezulwini. ukuthi umuntu ufanele azibekele igugu, Amen. ungabeki igugu emhlabeni, Amen. ulibeke ezulwini. Amen. Ake kuthiwe kubusisiwe unawe umsebenzi noma uhola kahle. Akho ukuthi kufanele ushiye umsebenzi wakho. Mawunakho yipha abanye abantu. Baphe. Uphe abampofu. Uphe abampofu. Ungabe uthi iBhayibheli ke ungathi unemali noma ke unike umuntu wakwenzela into enhle ngoba naku uniphila naye. No. Hamba unika lo ngoba unika lo muntu onayo into asikho isidingo. Lo muntu akadingi lo muntu unakho kuningi. Thatha lokho yokunikela kwabanye wena. Uma ngabongi uNkulunkulu uyakubonga ezulwini. Amen. Ungafuna ukubongwa ngabantu. Amen. Hamba mawunakho angikwazi ukuthi ngoba inkosi unginike imali nami ngizomnika imali osingana imali ayisebenzi lonto le ngaphandle bengidinga imali ngizoyicela anginayo kepha benginayo imali lokho nginika imali nami ngimnika imali mina ngenza into engenamsebenzi mina. Amen. Lo mali ngabe ngiyithatha ngiyosiza umuntu ongenamali noma ngiyomthengela umuntu ukudla umuntu ongenakho ukudla. Amen. Amen. Ikhazimulisa uNkulunkulu hayi ukhazimulisa mina. Amen. Umuntu bethi hayi ngiyabonga uzongisiza bese uyithemba lami lokugcina alilinde Amen. mina ngikwenza umusa uNkulunkulu uthinta inhliziyo yami ukuthi ngenze lokho bonga yena. Amen. Ngaso sonke isikhathi mawuzodla futhi umbongo ukhombisa ukuthi wena umuntu obongayo Amen. amandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Amen. Understand? Amen. Uthini uJesu lendoda le bese ithi lendoda bese khulumela uJesu ngalamazwi Uze ungilandele. bese umlandela uNkulunkulu. Ayikho lonto le unakha ngithi uNkulunkulu ubusisile. Yipha ke bese uqhubeke umlandele. Amen. Understand? Amen. Go ahead. Yathi insizwa ukuba izwe So lelizwi. lendoda yathi meyizwa lelizwi leli Yamuka idabukile. yasihamba lensizwa ubuso bayo bunganeme neze nenhliziyo yayo ingajabulile lendoda le Ngokuba yayinengcebo enkulu. ngokuba yayicebile lendoda le lo igugu layo emhlabeni. Uthini uJesu emva kwalokho? Kepha uJesu wathi kubafundi bakhe. Yes sir. Ngiqinisile ngithi kini. Aha. Onothileyo uyakungena kalukhuni embusweni wezulu. Abantu abathanda ukuzibekela ingcebo emhlabeni ithi iBhayibheli ke bayongena kalukhuni embusweni kaNkulunkulu. Futhi ngithi kini. Yes sir. Kulula ukuba ikamela lingene ngentunja yosongulo kunokuba khona into abangayiqondi le verse ngiyazi abantu abaningi abayiqondi but ngifuna ukubasiza namhlanje ngibatshele ukuthi ithende iBhayibheli le verse le. kulula ukuba ikamela lingene ngentunja yosungulo kunokuba onothileyo angene embusweni So kaNkulunkulu. kulula ukuthi ohluphekileyo angene kalula embusweni kaNkulunkulu angangena imthula indlela incane indlela ucingo. So uJesu Kristu lo akushoyo ukuthi kunzima umuntu othanda ingcebo yasemhlabeni nononile emhlabeni othanda izinto zasemhlabeni ukuba ngene embusweni kepha lo ohluphekele ubungcwele nokulunga. iBhayibheli isho njalo ungathi kusho mina ubalungisela incwadi yaMateyu sahloko 5 from verse 3 khona ngibazotshela ukuba bazozubela kublog kubhole phansi kuthiwa masihluphekele ukulunga akho ukuthi masihluphekele imali singabe nayo uma unemali uthiwa yepha nje. Amen. Mose unemali futhi kuthiwa hluphekela kuNkulunkulu kuphela ngoba phela le mali ngeke ize icebise ukungeza ezulwini izocebisa lemhlabeni. Amen. Ingakho kuthiwa amagugu alelizwe azosala kuphi emathuneni. Hallelujah. So nawo bonke ubuhle bakho lobo ogabe ngabo uzibothi umukhulu ukuzipenda njalo ebusweni lokuzilungisa ufuna ukupictures emgaqweni ubona abafana noma wona mfana uzenza ichama uhamba lemgaqweni ufuna ukuba amantombazana nama-perfume abizayo nempahla ebizayo ugqokela ukuzenza igugu zonke lezo zinto. Wena ke lezo zinto uzongena nasethuneni uzosala khona ethuneni bazongcoba ngezinto ozithandayo vele. Amen. Angithi Amen. imali mayiseyosala ngemuva ke bangcwabele imali ngoba babhekile Amen. ukuthi ubani ozothatha ifa lakhe usebenza kahle Amen. ave nomona asizi umuntu sombamba mesefika. Amen. Balo bathenga abameli benza izincwadi ezama-fake ukuze bathathe ifa lakho balinaphaze so uyasho esihogweni. Amen. Amen. Yiba nomusa ube nozwelo ube nothando uhlupheke ngokukamoya uhluphekele ukulunga nokungcwele. Yizo lonto leyo. Go ahead brother. Sebezwile lokho abafundi Yes sir. bethuka kakhulu bathi pho kungasindiswa bani na? Yes sir. Kepha uJesu No Nkosi ngifuna ukwatshengisa le ncwadi engikhuluma ngayo yaMateyu sahloko 5 because ngifuna le verse ulifunde sahloko 5:3. incwadi kaMateyu chapter 5 verse 3. Yes sir. Babusisiwe abampofu emoyeni. Ayizona engishoyo. Singakho ukhuluma ngekamela ukuthi ke kulula ukuthi ingene embobeni enalithi. Yini ukuba lona liyafuna amanzi ngenza noma ngabe ngithola amanzi nawe ke lamba ngokamoya wenza noma ngabe yini iphaphela bekumele uphe ukuze ungene embusweni kaNkulunkulu. Amen. Ayizona so ngeke mina ungirobhe ngeBhayibheli angigebeki iBhayibheli liyazikhulumela lona
mina ngiyalikhasisa nje iBhayibheli ngiconnect imbhalo ngisize labo abahlwephi ngokomoya abafuna ukungena embusweni kaNkulunkulu abantu abaningi sebenza baye ukusave imali ngenxa abantu abathi ke ungabeki imali emhlabeni usathane lo ufuna uhlupheke emhlabeni uzungena ezilingweni uthuka uNkulunkulu Amen. uNkulunkulu angeke anike uAbraham ingcebo mekuthi ufuna sihlupheke wangeke anike uJoseph ingcebo ukuba buse emva kokuhlupheka kwakhe wabekezela umthando uNkulunkulu ngoba kufanele sihlupheke emhlabeni wangeke anike uDavid noSolomon ingcebo uNkulunkulu noJobe ngoba yini ufuna sithembeke kuyena ukuze konke asinike siqhubeke senze lokho kuwumusa kubanye abantu uJoseph wehla ngesihluku eGibhithe yoboshwa ukuthi asizwe izwe abaphumanga ejele elenhliziyo embi ethi ngeke ngisize umuntu wakhishwa umusa kaNkulunkulu nokuthanda kwakhe uNkulunkulu ejele uNkulunkulu ufuna siqonde phambi kwakhe unzima nemhlabeni kepha ngokuqonda kuyintando kaNkulunkulu uyakusindisa so uma unakho kuningi iba nomusa obe nozwelo wabela abampofu kepha nawe ube mpofu ngokamoya ukuze ugcwaliswe ngani enike babusisiwe bampofu emoyeni yebo ngokuba umbuso wezulu ungowabo abanjani ababusisiwe babusisiwe abampofu yini umvuzo wabo ngokuba umbuso wezulu ungowabo yona into ngifuna ukutshela yona ukuze ungelinge ukuthi uma unemali uthole imali yakho yonke ufuna ukwenza usangenamali nika umuntu odingile uma unemali isali nawe ukuthi ukwazi ukuqhubeka ukuziphilisa ungabe sozenza isilima sokholwa kakhulu ukuthi ngamane ngilale ngingadlili lalela akho mali eyongena ngaphansi kwesikapa akho mthandazo uNkulunkulu ayophendula athi imali izovele yehle ezulwini njengemali soze iBhayibheli lithi umuntu nomuntu akasebenze uNkulunkulu umnika izandla mase usebenzile wathola imali mase wabela abampofu angazi abazalwane mina yini lena eyenza ukuthi bavaleke amadlebe bangabisakwazi ukinterpret imbhalo yini abanalo ulwazi abafuna ukubuza futhi ukuthi imbhalo isho ukuthini abantu bazibagolozele mina angilibhalanga iBhayibheli ngiphiwe ukuqonda iBhayibheli ngisiza abantu abafuna ukwazi ngeBhayibheli angigolozeli umuntu ukuthi mina uzwe mina ukuthi ngiright no kusiza ngani ukuthi ngibe right mina iBhayibheli lithi makube ukuthi wonke umuntu ungiqambe manga kepha uNkulunkulu uqinisele ngangiliqambele iBhayibheli amanga ukuthi mina ngifuna ukusebenza ngibe nemali ukuba mhlambe ke ngifuna imali ngabe sengiqambela amanga obanika incwadi yokuqala eTimotheo sahluko 6 sura verse 7 khona uzobatshela lento le ukuthi uNkulunkulu yini ayifunayo Timotheo incwadi yokuqala Timotheo sahluko 6 ngifuna from verse 7 to verse 10 incwadi kaTimotheo yokuqala isahluko sesithupha yes starting from verse 7 incwadi ngizoyibhalansisa ngencwadi yaJeremiah 17 from verse 11 amen go ahead ngokuba asilethanga lutho ezweni asifikanga nalutho lemhlabeni kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi ingakho ungena ethuneni uwedwa nayo yonke inzobo yakho ngemuva kepha uma sinokudla nezembatho uma unokudla lokho kudla ngeke kuvele kunethe ezulwini so kufanele usebenze amen asaneliswe lokho nako uNkulunkulu anikele ungacomplain ukuthi imali oyihola incane umsebenzi ufuna iposition enye leyo inikiwe ngoba kufanele nanesimo kusona bese kuthiwa yonke ipromotion ongazi promotion noma ukuphakanyiswa kuvela kuNkulunkulu ngeke uziphakamise emhlabeni so kufanele sibheke ukufisa izinto esingenazo size singene kuphi ekufeni esilingweni sihlatshwe udosi lokufa banike kepha abafuna ukuceba so nayo indaba mawusufuna ukuceba bayela ekulingweni bese ufuna ukuceba kepha abafuna ukuceba bayela ekulingweni ingakho ke abantu abakhonza amadimoni amadlozi abantu abakhonza ababize emadlozini hayi abakhonza amadlozi ababize emadlozini noma kulabo abanamadlozi bafuna ukuceba ingakho befaka iziphandla bafuna uvala amabhadi ingakho behlaba izinkukhu behlabenza zonke lemisebenzi abantu abafuna ukuba nemali abanjengo taxi man bahamba izinyanga bafuna ke ukuthwala abantu abanamabhizinisi bahamba izinyanga bahamba abaprofeti bamanje banika amanzi nezintambo ngoba yini bangene ezilingweni ngoba bayini bafuna ingcebo kepha abafuna ukuceba bayela ekulingweni mawuthanda ingcebo uzongena ezilingweni izokubamba futhi nasesihibeni bese ke zikubambile isona sihibe leso nasezinkanukweni bese kuba lezi inkanuko eziningi ezokwenza ukuthi ngayo yonke indlela uyifuna imali eziningi zobubula isiwula umuntu ongenalo ulwazi abantu bathi isiwula umuntu nje odalwe isiwula no umuntu okhetha indlela engalungile angafuni ukuzwa indlela elungile ahambe ngobuwula uyisiwula amen lo ohlaniphileyo yilowo owenza lokho kufanele amen
eziningi zobule ezilimazayo izilingo eziningi ezilimazayo azilimazi iqali inyama zilimaza umphefumulo wakho. Amen. Bese usathane bese thenga umphefumulo wakho ngenani lesilinga sibeke phambi kwakho wasithatha wena sekuphelile ngawe. Sono nembezo ofile njalo uyagcina sowusenza isono sofuna ukugcwalisa le ndawo empty kanti le ndawo empty ngeke uyigcwalise ngesono fanele uyigcwalise ngokulunga kwaNkulunkulu. Amen. Ezishonisa abantu ekufeni zishonisa abantu esonweni nasekutheni ugcine ungena echibini lomlilo ubhubhe. Lezo lonto izilingo ke lezo zokuthanda ingcebe emhlabeni zokuyifuna ngayo yonke indlela. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke ububi. Uthando lwemali akusho ukuthi imali ngayisebenzi wonke ufuna sebenze kepha ngokuthanda ungaphezulu kwalokho okunikiwe kuyini kuyimpande yakho konke ububi ukuthi wena ungenza noma ngabe yini ukuze ube nemali. Hamba uyokhomba ebank uthando lwemali. Uhambe uyontshontsha inkomo zabantu uyozidayisa uthando lwemali. Uhambe uyobulala abantu ukuze ke wena uyinkabi uhambe uyolima abantu ngesibhamu wena unothando lwemali ubanjwe isono. Amen. Udayisa ngomzimba wakho udayisa mahala manje uyadayisa fanele kuthengwe ngemali. Uyayibona into engishoyo? Uyahamba enyangeni uyofuna umuthi wokuthi wena wenze enye imali uthando lwani uzoma la kwepulpit uzoqambela abantu amanga ushumayela izinto ezingekho eBhayibhelini ngokuba ufuna abantu ungene emaphaketheni abo bakunika imali. Uthando lwemali olucontrol abantu oluyimpande uthando lwemali luyimpande ukuthi uqamba amanga ukuze uthole umsebenzi uvule imilenze yakho ugwaze ngomzimba wakho ukuze wena uthole umsebenzi. Lezo lonto abanye ngokuyifisa abadukelwa ukukholwa abanye ngokuyifisa balahlekelwa yini badukelwa ukukholwa. So uma uthi utshela abantu ukuthi linda isikhathi sakho uNkulunkulu siyeza qhubeka wenze okuhle uNkulunkulu uzokubusisa ngesikhathi esifanele bayaduba bahambe bofuna indlela yokuceba kwabanye abantu nakusezintweni zasemhlabeni. Amen. You understand? Bazigwaza ngeminjunju basebezigwaza ngeminjunju eminingi baziqede bona ukuphila kwabo. Yokusiza ngani ukuthi uzuzizwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwakho yini yokuyinikela ukuhlenga umphefumulo wakho yini yokuyinikela uJesu Kristu inkosi. Utheni umbhalo kulabo abafuna ukuthi vala ke ngale ncwadi futhi ke ngoba sesengithi ngiyayivala manje sengikhohlile ukuthi ngibizele incwadi Jeremiah 17 from verse 11 ifuna ukuveza futhi lokho iBhayibheli kasho singacebi kepha lithini incwadi kaJeremiah chapter 17 verse 11. Go ahead, brother. Intendele efukamele ingazalanga intendele efukamela ingazalanga noma efukamela amaqanda engazange wazale unjalo owenza ingcebo ngokungalungi. Umuntu ofukamela ingcebo engazange ayenze ngendlela efanele unjalo owenza ingcebo ngokungafanele. Umuntu ofukamela amaqanda engawazalelanga iyakumshiya phakathi nezinsuku zakhe abe yisibula ngasekugcineni. Owenza ingcebo ngokungafanele akusho ukuthi umuntu ofana ngacebi. Abantu abacebile bakhona eBhayibhelini. Khona abantu abahluphekile eBhayibhelini. Khona abantu abahambe bofuna ingcebo ngendlela engafanele njengoba nje kuvuze kuvezwe uBeliam kuthiwa wathanda ingcebo nomvuzo wengcebo engalungile. Kwaze kwakhuluma imbongolo yayisimungulu ngenxa ukuthi nje ivumbe umprofeti ohlanyayo. Hallelujah. Thanda imali njengabafundi esibeni bashumayela imali. Bayekela zonke izono zidlala esontweni. Dlala isono esontweni. Adlala izono kuphela dlala nesono. Sathane uyabusa esontweni. Banika incwadi ezenzo labafuna uJesu ngokweqiniso nalabo abaqonda imibhalo abafuna ukuhamba le ndlela yobungcwele. Utheni uJesu Kristu kwincwadi ekhuluma kuPetru sabantu sebelizwele izwi likaJesu Kristu sebefuna ukwazi ukuthi yini kumele siyenze. Incwadi yezenzo chapter 2 verse 38. Go ahead. uPetru wayesethi phendukani. So abazalwane into esiyenze ukuthi sishumayele kanje ngoba sinibizele kuphendukeni. Phendukani ke manje yilowo nalowo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Fanele ukubhabhathiswa hayi ngegama sibhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Yes sir. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuze ke sithethelelwe izono zethu khona nayi kwamukeliswa isiphiwo sikamoya ukuze ke sinikwe isiphiwo sikamoya ingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yekubabiza. Wafakaza ngamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni okay zisindise kepha zisindiseni futhi ngoba ngikhuluma nawe ngikhuluma nani zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Yazo Lord bese ufuna ukusindisa ke uzobe sewusithinta kule mniningwane oyibonayo ku screen noma kule mniningwane eshiyilwe
inkonzo iqala inamba ne-email address ukuze kwenziwe indlela yokuthi ungene emanzini ubhabhathiswe egameni lika Jesu Kristu. Onombuzo naye futhi yokusithinta kuyona imininingwane ofuna ukusendela ubufakazi bakhe ngamandla kaJesu Kristu hayi ngengcebo. Sikhuluma ngokusindiswa kwakhe esonweni. Siyacela nje lokho usicacise futhi ubufakazi bakho ungaphambani lento ebhalwe eBhayibhelini. Kube ukuthi uNkulunkulu ukunika isibonakalo ngoba uNkulunkulu uyazi akayena umlobi noma umbhalo ubiyaluyana. uNkulunkulu ukhuluma izwi lakhe yonke into ayenzayo ihambisana nezwi lakhe. So inkulumo yakho mengafakazelwa iBhayibheli kepha uthi uthathe Jesu sokubuza ukuthi kanjani ngoba phela uJesu uthi kanje. So siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane laba abafuna ukubhabhadiswa bazosithinta kule nombolo abayibonayo noma bayizwile noku-email address. uJesu Kristu inkosi siphinde futhi sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile. Sicela sivale umkhuleko brother Brian. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyabonga baba wethu osezulwini ngezwi lakho elinamandla Nkosi elihlaba lihlukanise umphefumulo nenyama lahlulele emidlinzo nemicabango na wonke amalunga Nkosi. Siyabonga ukuthi izwi lakho Nkosi liyayazi emidlinzo yenhliziyo ukuthi ayilungile ngokuba Nkosi kusukela ebusheni bomuntu Nkosi uyisoni. Siyacela uNkulunkulu onamandla egameni lenkosi uJesu Kristu ukuba izwi lakho Nkosi lususe lonke ukhula moya engcwele. Siyacela uhlanze imizimba yethu eyithabernacle yakho moya engcwele. Siyacela usilungisise usale izithelo zikamoya engcwele yonke imisebenzi yenyama engubutha phambi kobuso bakho engakuniki udumo Nkosi engakhazimulisi wena ngokuba usidalile Nkosi ngomfanekiso wakho usidalela ukuba sikukholwe ngomoya nangeqiniso ngokuba wena ujabule Nkosi ngobukhona bethu. Siyacela uNkulunkulu onamandla ukuba intando yakho mayenziwe empilweni zethu ukuba zonke izithelo zikamoya engcwele zibonakale okuwuthando ubunene Nkosi ukubekezela ngokuba wena awuthokozi ngokubhubha komuntu kepha kuba bonke abantu beze ekhanyeni. Siyabonga ukuphila ukukhanya kuze ngawe Nkosi uJesu Kristu ukuba singahlali ebumnyameni kepha kube sibe ngamadodana kaNkulunkulu. Siyabonga uthando olungaka baba wethu osezulwini oluvezile ukuba sisayizoni uKristu wehlile wehla wena uNkulunkulu onamandla esihlalweni sakho sobukhosi wasifela wasibuyisela usithengela uNkulunkulu Nkosi uJesu Kristu. Siyabonga Nkosi sithi intando yakho mayenziwe empilweni zethu. Thethelela Nkosi umbule izwi lakho ngaso sonke isikhathi la siphambuka khona usiluse siyizimvu zakho ngezwi lakho sigcine imiyalelo yakho Nkosi nezimiso zakho ngaphakathi enhlizweni zethu ngokufakaza kukho konke ukuba wena uyinkosi nomsindisi. Makube udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu osemazulwini egameni lenkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen.